yini kumele ukwazi ukufika kubantu ukukhombisa abantu uthando uyipromote futhi ngayo yonke indlela njengoba uzokwenzela abantu izinto ezimnandi kanje izinto eziningi kumele iqashelwe abantu abaningi ezibuye zibalimaze kanjalo leyo. Kuyazwakala mfowethu mangibheka la khona umyalezo ongenile uthi khuphuka lapho mfana wendidane wayishaya mfana wangikhumbuza udiliza imbewu iyahamba lenqola mfana nephimbo liyakuvumela futhi mkhaya wami wathi nje usemahlaba yena ngokuhlala kusho umthamdla lose ya uthi nje cha hayi uyezwa mfana ukuthi hayi uyakhuphuka. Ngiyabonga kakhulu umkhaya wami ngiyabonga kakhulu ngisazokhuphuka nje kanje. Nazo-ke ngifuna ukuthi-ke ngithi ngaphambi kokuthi ngikudedele ke ngivula olayini nje ngibone ukuthi khona yini ozongena umlaleli mhlambe khona afuna ukukubuza kuwe njengamanje 063 823 1948 063 823 1948 sisalinde umlaleli ozofona nkabi yami ake ngikubuze lo mbuzo lo wokuthi mhlawumbe umsebenzi lo yini okukhona manje okulandelayo ngoba usuyikhiphile iP mhlambe singabona umusic video mhlawumbe singabona iDVD noma sibona ialbum elandelayo sibona yini inhlelo zakhe einhlelweni zakho obhizi ngakho njengamanje ngalomculo noma okulandela le EP yini okulandela le EP njengamanje ngihleli ngempela manje ngijule kakhulu ngijule ngealbum ekuzomela iphume ngogodi yamageza amahle iyona album ngempela ke sengithiyelena ke manje ngifuna ngoba bakhona abanye abake bethi ngabe lo mgodi ngabe uyogqiwa ngani ngifuna ukubatshengisa ukuthi kahle le EP lezingoma zazenziwa yimi futhi kusazoba njalo nakho ukuthi usofikile mana ke nkabi yami ubambe kanjalo nje uthule du ke sizwe ngapha ukuthi umlaleli la uthini ngoba ebuza siyakwamukela khuphuka mkhaya sawubona mntana intombi yebo ngiyavuma unjani wena hayi ngiyaqala ukuzwa umaskandi umncane ushaya kanje hayi ngiyaqala ukuzwa lo mfana ufuthi ubaba wakhe impela ubani lo ushaya ingoma lo mfana undidani yebo ngisho lo okhulumayo hayi zokuthunje lezi ngoma ayithuli lezuthunje zikhipha unyawo baba zikhipha unyawo nikhona zophuma ngayo hayi ngicacela ukubuza sezikhona yini seyiphumile noma usaqala seyiphumile zigcwele wonke ama-social media platforms ungayithola konke ama-digital stores ngiyifuna nginazo ingoma ey'ndala zikababa wakhe zonke kodwa yayingichaza kakhulu ekababa wakhe yilina yayithi kikizela mama nazi intombi igcwele ibala ithi kikizela mama nazi intombi igcwele ibala kusho ubaba wakhe lapho usho lapho zivula iy'nkomo zakhe sethi ishaya lezo namba lezo awusuka madoda ubani lo besikhuluma naye khuluma novusi eNewcastle matateni danke mavusana sibonga kakhulu hayi ungibongela angazi abantu bazothi ngijezisa isihlobo ngoba umama wami uzalwa umama khona sibonga kakhulu mavusana asale sesiphuthuma sibambe nanango ongenayo sizokwazi ukuthi simkhulule bakithi umfana omncane siyakwamukela emsakazweni khuphuka mkhaya Yapiso yebo ngiyasabela nje hayibo lo mfana hey uyazi ngibuya emngcwabeni ngena ngazo ngathi ngisela ndaba noma ngigqoka ijoyini yebo lo mfana ngiyambusisa akhuphuka impela yebo akhuphuka mfana wami khuphuka hayi uyeza umfana uzoyiphendulela mangibuyisela manje hayi siyabonga Kapiso sibonga kakhulu mama Maduna yeah. Alright usho njalo mama Maduna sigijime sibuye ngapha inkabi yami uyizwele bakhulumile abantu kuthini wakho Paula sengikuzokudedela ngiyabonga nje uthando esengithole khona eNewcastle nje ngibonga uthando nje kubalandeli nokwazi ukungamukela ke ukuthi ngingene lokhunjeni emculweni nje wonke jikelele bese ngibathembisa ukuthi cha sizobenzela nje izinto ezimnandi lezi abathandayo kuzamazwibela nje lokho abakuzayo njengamanje sekuningi watholele ndidana ungitshele nkabi yami ukuthi sengizokudedela nje uzophuma ngayiphi ingoma ngicela ungikhiphe ngengoma ethi mawuthi ngijabule ngijabela ukuthini ngoba uthanda ngikuthula
ile nethi luthando leyo. Yeah. Alright. Kulungileke yeziyapha izingcingo la kimi bafuna ukungena abantu bakhulume nawe kodwa ke sizazokuphatha la e-studio uma sesinawe la e-studio sizoyivula ingcingo ngendlela abafuna ngayo akusinkinga lokho okwamanje mhlawumbe sesiphetha mfowethu bawuthola phi umculo bawuthola kanjani mabewufuna nanokuthi wena bakuthola kuphi mabekufuna mabefuna mina okokuqala ngitholakala khona lapha ephejini izinto eziningi nje ngami wethu lapha kuyitholela indidane ipage bengasesha lapha ku Facebook ingoma futhi bengayizo zonke indawo la etholakala khona beseshe futhi itholele indidane bese kuba abanye mabefuna ukungithola futhi ngapha ku WhatsApp noma befuna ukungifonela bengangithinta ku number 079 567 0245 boba bethola indidane ke lapho uyiphathe kahle mfana wami yazwa hayi ngiyiphatha kahle ukhule mfana wami ube mdala lihle ikusasa lakho liqhakazile la emculweni ngikulindele futhi nokukubona uyoperforma ubhukwephi khona ngathi la umcimbi engibone ngazathi kuwo bazokubona kuphi ngamehlo enyama nge5 bazobe ngibona eMnambini. Alright Lungile ngathi nami kungenzeka ngiqhamuke lapho yisobona Abofika impela uzobona kugcina imanga lapha eMnambini. Hayi mawusho njalo nkabi yami sisonke nje kulungileke ake siyidedele ingoma ethi uthando sizwe ukuthi balisuthini ngothando mfana umncane kangaka nawe usuyalazi uthando Angitholi uthando ngagcina ngisesemncane ngisaphuma nakhona isipini sikamali awuyicule mfowethu awuthi nje jadu kancane ingakangeni Mawota njabo ngijabulele ukuthini Angitholi uthando wowe Shokungagcina thando Shokungagcina ngisemncane Shokungagcina ngisaphume esiswini sikamama Wethola indidane uqhubeka wajike kanjalo amakhona mfana wami uzoya kude uyezwa Yebo ngiyabonga kakhulu Bye bye inkabi yami Ngiyabonga Nazoke lo mfana lo Lungile uthi lapha uthando umfana ithola indidane simkhipha kanje umsazwe nakhe bensiya 103.7 FM